Umama esawune wenu ethi ngilethele inyamazane ungilungisele isilovela ukuze ngidle ngikubusise ebusweni kaJehova ngingakafi. Inkosi ayibusise ukufunda kwezwi layo. Ngiyadlula kule ndaba ekhulunywa baba uMntambi yangithinta ukuthi ayikho into ejabulisa uSimakade uma uzokwenza isilovela Jesus usinikeze uyihlo. Usinike bani akusisi ngento esetshenzwe amphinde isetshenzwe bani kube nento la ujuluke khona uthole lesilovela ukuze uthole isibusiso. Uyabona lapha kunento engajwayelekile nje nabazalwane abayiphonsa kude yokuthi isibusiso sakho asivalwanga abathakathi, asivalwanga nabangaphansi, nakho konke usekutheni lento isebenzile uyayiletha yini umuntu ofanele ngoba ebusiswa uye nezulu libusisa mo. Yes Lord. Hallelujah. Amen. Yes. Uyabona la ukhuluma nje indaba elula nje isinovela so uthi lento ithandayo nethandwa yiloyihlo nikhona abangcwele. Hallelujah. Letha ngidle ngisaphila. Amen. Jesu. God. Mama. Uyabona itablet engikula phezulu isiZulu. Ufune ngidle ngijabule ngiyabonga kumama. Hey ngazinkosi message Ikubusise. Izokuyeka. Ngeke kuyeke. Izokwenzela nalokho ungacabanga. Manje lento uSathane wenza iyasitheka. Kubazalwane iyangizwa. Base bathi hayi manje ngeke mina sengenze ukuthi nokuthi cha bo uJehova uyayazi inkinga yakho. Angithi usizo lokuyakwazi yonke into obhekanayo unjani ngakho ke akaloke ekhuluma into eningi uthi letha kini ngisaphila musukunikeza umuntu esefile bakithi hawu ayengikhulume nje mina uma sengifile nalokuthi ngiyethule lapha ungizwa kahle ngiyephi angeke ngiye lapha umfundisi mhlamba angavuka ngithandazele ngeke mina ngifuna izinto uzenze msenjani ngisaphila hawu bakithi bayangizwa basa ayikho into enhle ozoyithola kumuntu efile yonke into uyithola umuntu esenjani afuna isibusiso. Amen. bakhona bazalwane. Hallelujah. Ayilunge kahle lento bazalwane. Ngithipha ilithuma eluka baba uMntambi yokuthi baba ungaluthi impela nje ukuthi uyongilandela ikhokhi sengifile. Uzophuza kanje ngoba ufuna uyiphuza nini? Manje ngisho ngoba ukuthi inkosi kwenze njani? Nayo impela kwenze njani? Ibusise. Bayangizwa kakhulu. Ayikho into emnandi njengokwenzela ubaba okuzalayo nokuzala enkosini esaphila. Yes Lord. Amen. Esenjani bazalwane? Ukhiphe inhliziyo. Uyikhiphe ngakho konke. Hayi. Ngiyabona nje yabona phela ngeze kusiphandane. Ngifuna nje esaphila jabule. Uyabona ngokujabule mina ngento ekhishwe kuwe. Nezolima ngenyanga. Yes Lord. Phela esamfundo nambazi. Athi ningangezwa umqambi mama. Ngithe kona kame lapha kini. Adeliver izinto zami kuzo. Usaphile mina khiphane lo 10% kade khulunywa. Nezipho zonke. Adla jabule. Mina ngihlisele kini amazolo esibusiso. Bakhona basi.
unezinto ezincanyulwa umnikelo izifo ezisenyameni neziqalekiso zozalo ayincanyulwa izinto lezi zincanyulwa umnikelo wena unikelo wephi enhlizweni. Haleluya. Bakhona bazalwane ibengidlula nje bantu angidlule nje kule ndawo nokuthi iyangithinta le ndaba ekhulunywa uba umntana amen ukuthi silovela sidle umuntu esaphila. Yes. Isibusiso silethwa kulosilethile esisebenzile lodlile esaphila nawe usenjani asikho isilovela esiyodliwa ngale kwethu. Ungakhohliswa abantu bathi uyihlo wafa ningamenzelanga manje uyakhala ufuna ukwenzela. Hayi, Uzodla nini? Uzoshonini ukuthi akakubusisi? kanjani? Balalela bazalwane. Yonke into yomzalwane yenziwa ngapha. Ngale sesikomunye umhlaba. Haleluya. Wena ishayeni izandla kulezi zinto ukhuluma usaphila. Uma usule ishaye kodwa bayingizi ungavumeziyele. Amen. Haleluya. Yes, Lord. Bakhona bazalwane. Le ndawo ninde kabi ingaqoqo kushoni kabi. Yes. Iqoqo nje ukuthi isibusiso sitholakala usana. Yes. Yeah. Baba siyabonga. Thank you Nkosi Jesus. Jesu. Awufunda usekeni Samuel sithandaze. Hallelujah. Amen. Second Samuel chapter 24 verse 18. Unika nesibukusho. Kodwa nje ngithindwa ile ndaba iyamvuselela. Ingenza ngibe nogqozi. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ala kufunda kuverse 18 funda kakhulu. uGadi wafika ngalelo suku uDavide wathi kuye yenyuka umisela uJehova i-altar esibuyeni sika-Arawuna umJebusi. uDavide wenyuka njengokusho kukaGadi nanjengokuyala kukaJehova. u-Arawuna walunguza wabona inkosi nezingceku zayo beza kuye. Yebo. u-Arawuna waphuma wakhothama phambi kwenkosi ubuso bakhe bheke phansi. Yebo. Wathi u-Arawuna kungani uma inkosi yami inkosi ifikile encekwini yayo na? uDavide wathi ukuba ngithenge kuwe isibuya Yebo. ngimakhele uJehova i-altare ukuze lesi sifo sinqamuke kubantu. Lesifo sibe njani? Hey, Kunani la ekhaya? unesifo hayi Ufase izwenjani lesifo? sinqamuke kubantu. Akekho umshumayeli noma umprofeti ongafika thandaza. Nkosi yami. Uyabona manje akufuneki imfundiso othile. Akesifundo. Wayesethi u-Arawuna kuDavide, inkosi yami inkosi mayithathe inikele ngobuhle emehlweni nayo. Bheka nazi iy'nkabi zomnikelo wokushiswa nezibhulo nezinto zokubophela iy'nkabi zibe izinkuni. Konke nkosi u-Arawuna uyakunika inkosi. u-Arawuna wayesethi enkosini, uJehova uNkulunkulu wakho makakwamukele. Yebo. Inkosi yathi ku-Arawuna, cha, ngiyakukuthenga nokukuthenga ngenani elithile. Angikunikela ngeminikelo yokushiswa kuJehova uNkulunkulu wami engeyesihle. Yep. Angikwenze njani? Angiyekele. Ufake nomjuluko wakho. Yes. Uze unqamuke isifo kudingeka ini? Amandla. Amandla kabani? Uze ukhiphe lento oyijuluke. Ongene kuye emandleni. Hallelujah. Uze unqamuke lesifo. Funda. uDavide
uDavide wayesethenga isibuya lezinkabi ngamashekela ngamashumi 5 esiliva. uDavide wamakhela khona uJehova i-altar. Yebo. Wanikela ngemnikelo yokushiswa nangemnikelo yokuthula. Yebo. uJehova wancengwa ngenxa yezwi. Wenze njani? Uyabona nje manje khuluma ubaba uNtando. Umele ukuncenga uJehova ngomnikelo wabani? Osinakhe ngikwenza phambi kwakhe. Uyasazi isidingo sakho. Umncengisise. Ungaveli wenze nje. Umenze njani? Funda. uJehova wancengwa ngenxa yezwi. Isifo saqhamuka kwa-Israyeli. Senze njani? Waqhamuka udokotela. Wathi ukuthi uni? Uzonqamuke yini? Nawe kufanele wenze njani? Uzonqamule yonke lento. Ayidingi into ezinani le. Idinga nje umnishi. Wenhliziyo evumayo kuJehova. Nokulalela izwi likabani. Ezinye zezinto sezenzela ukuthi zalimaza abazalwane entweni enhle ngenxa yezinto abayibukayo, ezinye zazo bayazizwa, ezinye baxoxelwa zona enkonzweni. Kanti zonke lezi zinto zikulimaza esibusweni sakho. Bakhona bazalwane. Ngakho uma ufika kuJehova yekela ukuthi abantu bathini. Umzwe kahle uEliya uthi wahamba ungayi kwabane-talk show, ungayi kwabathile, iya kulohluphekayo, qonde nje kuye ongenalutho. Yini isizathu? Ngifuna ukususa lobumpofu bakhe mina Jehova. Uyabona uma ukhiphe lo 1,000 noma 5,000 uSimakade uyazi ukuthi lapho uyisa khona kuzojatshula. Ngenxa yokuthi uSimakade akawadli amandlu. Ngiyangizwa kanjani? Amandla ani? Asale sikozothembele. Sikozothani? Uma wathembeka nje into leyishoyo, uthembeka dabula empilweni yakho. Hallelujah. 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 Shout hallelujah. Hallelujah. Ilungisa nje le ndawana yakho nawe noma mhlawumbe khona okunye sokwazi kwakuphazamisa engqondweni. Ungalokothi uphazamiseke entweni kaJehova. Noma abiza kanjani. Yes. Ungalokothi uphazamise. Phazamiseke. Konke ukuthi uSimakade ubekele ngalesi sikhathi. Angithi uthembe wena kulesi sikhathi. Nikole sonke uthembe bani? Lesikhathi. Siphi isikhathi? Lesikhathi. Ngeke umvuse la uJeremiya uthakazoma la. Ngeke uvuse umalakho uthakazowenze njani? Azoma la. Musu ulanda uPawulo okhuluma ngesibuso somnikelo. Ulande bonke labo esikhuluma ngaye oJakobe noEsau nobani. Ilesi sikhathi ngesakho. Esami. Lesabani? Esami. Fanele leso sikhathi setshezwe. Uyofika uthini phambi kwenkosi? Sure. Hallelujah. Awuniki ikhathi zabanye. Okay. Wena walalela abantu. Awuniki ikhathi zabanye. Wadlula ukusebenzisa ithuba. Uthi lezinto ekhlalele wena senziwe ubani. Ake ngibuzeke. Njoba kushiyelwa kanje. Kanti uSimakade uzokhulula impobhekene awusakwenzi. Ufuna kwenziwe njani? Khuluma nami. Yenze njani? Lento nje ukukhuluma iqonda abaningi. Bazokhishwa osizi ngabantu. Sinensiza esingafaki. Usizweni Ngiyangizwa. Lo unolwakhe nalo unolwakhe nalo. Kodwa nawe ukwenza isilove. Yes. Uyibelula yenza ini? Osijulukele. Wenze sona uphume enkathazweni. Ungasakwenzi uthi kwenziwe ubani? Usale nosizi lwakho.
leminyaka yonke ibuJehova eshilo ngikuhambe kahle ikhona sale nekathaso iminyaka engaka eminye yayo ayidingi izandla eminye yayo ayidingi ukuthi uzilu eminye ayidingi nokwezwe ivele futhi unikele futhi awuthanda umnikelo ofana nowakhe usukuthi wanikela ngoJesu okengamthanda ngiyabuza unikele ngobani uJesu ubuhlungu bathola uJesu kunezinto okufanele ungene kuyipheli ukuze uJehova abukina indaba yakho sizothandaza uma indawo yazodwa namhlanje ukuthi kufanele ngishunyelwe newe phansi uyawa manje yona ntshumayelo kade idingeka namhlanje iyangizwa ikuvuse nalapho usulele khona ngoba abazalwane bayalala kule nkonzo ngoba bayakhuluma kanti akuwena okhulumayo ukhulunyiswa isitha esivala impumelelo kabantu nilalele baba kufanele abantu impumelelo iyovuleka kule mngane wakho umakhelwane wakho nethaveni uyolala ebalu 41,000 ngotshwala wena kufanele ulala ubala izinto zikaJehova udlulwa yiloyo ozosha kusasa phela funda amakhosi esibili sivale uchapter 4 sanibona abangcwele athi ngisakholwa noma kusakhulunywa kanje inhliziyo isehappy ekusho ukuthi limele inhliziyo isehappy amen amakhosi esibili uchapter 4 amafutha omfelokazi uElisha nowesifazane waseShunemi wakhala kuElisha wesifazane othile wabafazi bamadoda nabaprofeti wathi ya inceku yakho indoda yami ifile yebo wena uyazi ukuthi inceku yakho yayimesaba uJehova sekufika umtshelekisi ukusithathela abafana bami ababili babe izigqili lalela ayi lena ibhlungane ngoba le ndaba akekho ngenayo ukhona ongenasikweletu la kulumani phela ngiyathanda izwi lenkosi liphethe konke okuyinkathazo ukhona ongenasikweletu wonke umuntu unani la ngiyamthanda lo mfelokazi uthi lalela wemfundisi indoda yami uyazi kalathi ikhonza kuwe kodwa manje ifile yangishiya nekweletu angisazi mangizoyenze njani lo baba lo uze lapha imali yakhe iyazala aya job izala nje angisazi ukuthi ngizoyenze njani manje usenquma ukuthi athathe abafana bami ababili ayobathengisa bezigqila manje ngize kuwe ndoda kaJehova ngilekele funda uElisha wathi kuye ngikwenzele ntoni na hawu ngitshele ya unantoni endlini lalela uyayiphendula le nto eshoyo uyamuza umuntu kaJehova hayi ufuna ngikwenzeleni yini onayo endlini yakho konani endlini ngeke ungitshele ukuthi unani ngeke ungesenje uzethembe wena kodwa abafana bayahamba ngangizwa kanjani ngifuna ubambele indaba ukuthi uEliya akafuna ukulandela indaba ukuthi ngiyazi ukuthi vele indoda yakho yayikhuthele inkonzo yayinalokho uthi ngizwile unani enhlizweni Jesus noma lapha isikhwameni sakho semali Jesus
unani uyayizwa inkululeko yomzalwane awufune standards wathi incebezi yakhe ayinalutho endlini ngaphandle komfuma wamafutha. Wayesethi hamba utsheleke izitsha ngaphandle kubo bonke abakhelwane bakho, awu izitsha ezingenalutho zingabi ingcosana. singabini Hayi sinamane standards hayi uyizwa kahle le ndaba ukhulume ngesikwelete esingabaleki la sure nanokuthi abafana sebeboshiwe ukuthi bayakwenziwa igqila noma bayonqunywa noma kwenziwani kodwa sekuqediwe ngabo. Lo muntu kaJehova akafuni nokujuluka ubuza ukuthi unani endlini yakho sokhulunywa nje yinona esikhwameni bikhona ngisho lapha kwakho esikhwameni esaziwa wewe unani anti yabona iyakwatisa le ufuna ukubeka izandla usuke lento kodwa kuthiwa endlini yakho njani ukhona bakhona baba yabona iyaphambana lento nengqondo yakho uthi umuntu kaJehova hamba utsheleke ini utsheleke hayi incane ukhona imfihlela funda kungasho mina. Wayesethi hamba utsheleke izitsha ngaphandle kubo bonke abakhelwane bakho, Nkosi yami, izitsha ezingenalutho zingabi ingcosana. ya Wongena uzivalele ngesivalo, yebo wena nendodana yakho, Nkosi yami, wena namadodana akho, uthele ezitsheni zonke lezo, ubeke esigcweleyo eceleni. lalela ke sezothandaza ngifuna ukubamba ukuthi into zasimakade ayibanjwa ngengqondo kabani kuthiwa ngena nezitsha Bakithi endlini kabani uzivale. uvala umnyango Sure. akukho mpompi akho sakhe letha amafuta Sure. bheka ke bese uyacabanga azovela phela abafundi Hayi. niyayizwa le Amen. ukuthi into zikaJehova eyithinta umnikelo azenze ngalendlela ocabanga Hayi. Jesus. endlini uvale yini Vala umnyango. izitsha zinqwabelele la Gcwele. uthi umuntu kaJehova thela na umbuzo ukuthi uthela ini awuthi ngakho belala kuyo Yebo. uhlupheka nje lento kaJehova ithi uhlupheka lento lapha kuwe Uwe. Awu endlini. uthengisela abafana nje nento ekuphi yonke lento okhuluma ayikuphi la nalapha endlini yakho yenhliziyo Ayikho kude le. Jesus. Kodwa bakhona abazalwane awukhuluma isho lento ifunayo ikubani uze. funda sesiyathandaza Wasuka kuye wazivalela yena namadodana akhe ngesivalo. oh Wona letha kuye yena wathela. amadodana lethisa Ayaletha yena wenzenjani yena yathela. uyazi ukuthi usimakade lento isuse enhlizweni wayiletha emlonyeni kababa hawu Nkosi silekelele uyabona uma ungasembulela le ndaba akekho umuntu ongasala emva Jesus. uyabona sengiyabuka ke manje ukuthi usimakade ufuna umuntu okholwayo ungena endlini yakho olala kuyo njalo Naloyijwayele. othi usimakade ngenxa ukuthi usukhulumile sesiyathela Ya.
electricity is empty. Usimakade uthi khuluma ngomlomo. Mina ngiletha amafutha ngokukholwa. Umpompi ngizobeka esandleni sakho. Uzombona ukuthi nguje. Wathela. Ngabona lo mama ngakumvusa umbekela. Angeke khuluma into engeke khuluma ngomnikelo. Usafuna ukuphila la. Abafuna ukuphila abaphikisane lana. Jesus. Funda. Amen. Wona letha kuye yena wathela. Nkosi yami. Wathi izitsha sezigcwele. Wathi endodaneni yakhe, sondeza kimi nesinye isitsha. Keba yathi kuye, akusekho sitsha. Amafutha anqoba. Amafutha enjani? Uma ungabheka amphinde mase ngalanda lo mama. Mawunokholo ungakenani. Uthi ungaphinda ubuyele emva khona. Ungaphinda ubuyele emva emnikelweni. Ukuthi usimakade uthi thela. Akumkhathazi ukuthi uthela umi kuphi. Ubukani ngamehla. Uthi ngithethela. Nangempela kwabanjani. Wathela. Hello mama ngiyamthanda. Walalela wakhona. Funda. Wayeseya ukumtshela lo muntu kaNkulunkulu. Wathi yena hamba uthengise ngamafutha. Ukhokhe isikweletu sakho. Uzondle wena namadodana akho ngaseleyo. Funda. Kwathi ngelinye ilanga Elisha wadlulela eShunemi lapho kwakhona owesifazane ocebileyo. Wamcindezela uba adle isinkwa. Uyayibona le ndaba kahle. Ngamanye amazwi kusho ukuthi abomama ngendlela abathwele ngayo. Izwi lenkosi livula umnyaka ukuthi uphunyuka kanjani. Wena uyacomplain ufele indoda ngithi. Ucomplain ukuthi umusa unjani? Kodwa uyabona indaba esele ku. Usimakade uvula intelo uthi nikela ngalokho usenhlizweni kabantu. Ungakho inkinga yakho uyabalisa. Uma ufaka nikela endlini kabantu. Angithi uyazi ukuthi ukhulume nomuntu kaNkulunkulu. Noma yimuphi umuntu okhulumisa empilweni kabantu. Akakhulumi ngoba eyithathela nje. Usimakade omisa umuntu ukuze wena uphile. Wathela. Wathi mase kugcwele konke kwanqamuka amafutha. Uyabuya lo muntu lo mama uthi manje sekugcwele. Yebo. Uthamba uthengise ngalamafutha iquality asukezulu. Akekho kathi ngathi. Nkosi yami. Yabona umuntu onezinto sezulu akekho umuntu angayifuni into. Nkosi yami. Ngoba uthole zezulu. Yebo. Awuthenganga lamafutha lapha owathenga lapha abahlali bathi indalo selwezwa mina. Uthole into equality. Bakhona kancane. Uthamba uthengisa aphelanga ngisho 30 minutes. Usimakade wakulisela bonke abantu abazothenga. Bathenga imali yagcwalile. Usethi-ke umuntu kaJehova nangu lo mtshelekisi. Bala umnikezele enzalo ngaphezulu. Ngiyambhadala. Wabala umama wabala wahlephula wamnikeza. Wahambe emoyizela. Umtshele hamba. Wabuya wathi Nkosi yami manje le mali engaka ngenze njani? Wathi phela ingeyakho. Lento yenza usenzela abantu. Izokondla abantu. Amafutha usezokuphela kulo. Ngiyangizwa. Uyayibambise. Abasezwenze njalo amafutha.
awapheli ba. Simanga Uma sini. singaqhubeka la sizofika kwi-chronic uyothola ukuthi lempilo yakhe iyengezwa ngoba amafutha ayathela. Ezwa njani? Njengoba nje ungakhona noSimakade uyakwandise ukuthi wanquma uphinda ufake eminye iminyaka. Bakhona bazalwane. Hallelujah. Bali iBhayibheli. Ivangeli Ela kudala. Ela sikhulula. Ezonweni. Ivangeli. Ela kudala. Ela sikhulula. Ezonweni. Awusibongele lamafutha esibusiso ehliselwe namhlanje mhla ka-26 wozama uzosithandazela. Hallelujah. Uyabona noma kade uzungakhona usuthelwe lamafutha athela zawuthela ney'ngane zakho. Ngegama likaJesu. Thandazela. Uphakeme. Omkhulu kakhulu. Yes. Uyesalela sona. UNkulunkulu wezimangaliso. Yes. Wena Nkosi yami uphakeme kangaka. Baba siletha izibongo kuwe. Siletha udumo kuwe Nkosi. Sibonga ukufundiswa ngomnikelo. Wena kuqala Somandla wanikela ngendodana yakho. Uthe mawubheke emhlabeni Nkosi wabona usizi lomuntu. Wabona ukonakala komuntu omenzile ngesakho isandla. Wadecide Thixo ukuthi unikele ngowakho umntwana. Ukuze namhlanje sibizwe ukuthi singabantwana. Uphakeme wena Thixo. Uphakeme sonini nanini. Yes. Baba wethu onamandla onke umntanakho. Wena Nkosi yezulu ngomnikelo uzosiza uzosusa ukuhlupheka kwethu. Usizwile sikhala Jehova Sebawothi. Kanti Nkosi sileke kunikeleni. Kepha wena babuthumela uElijah. Yebo. uNkulunkulu onamandla wokuthi babazosisa usizi. Yebo. Okumangazayo Thixo ufuna umama. Yebo. Ngoba umama Nkosi umthembile Jesu. Baba wethu onamandla wonke uke wathi ngelanga wasebenzisa isibeletho sakhe wanikela ngaso Thixo wethu ongcwele ukuze thina sisindiswe. Siyabonga uNkulunkulu ophilayo, siyabonga ukusifundisa ngalendlela Thixo. Mawenzeke Nkosi indlebe zethu zikuzwe indlela okhulume ngayo. Yathi sukholwa, yathi sukholwa dwala lapha kade. Sikholwa izwi lakho likhulumile. Sibonga ukuthi Nkosi ngale date uplanile uhlele emazulwini ukuthi uzosikhulula sizini. Sizibophile thina Thixo ngoba ungalenzi izwi lakho. Siyaphendula
siyaphenduka sisa kuwe sithe siyanikela sanikela sikhonona Thixo wethu ongcwele uthe baba sinikele ngenhliziyo ezivumayo ukuze baba wehlise isibusiso yingakho Thixo singehli ngoba sinikele sikhonona sithethelele emthetheleni wesono sethu sibongile Thixo nobufakazi obuye ebantwaneni bakho ufuna ingcosana wena Thixo kwinto esinayo siyikhipha ngenhliziyo evumayo wena uyandisa Thixo wethu omuhle kangaka uthe Nkosi kumhlolokazi wathi baba nikele lithi izwi lakho Nkosi azange iphele impuphu baba namafutha zangaphele ngoba Nkosi ulalela izwi lakho sifundisa ukulalela siyabonga Thixo wethu omuhle siyabonga Dwala lapha kade besingobani ukuthi usithande kangaka besingobani izulu lehlile ngoba Nkosi yami uplanile ukuthi usivuse sonini nanini egameni likaJesu waseNazarethi siyabonga Thixo wethu omuhle uthi Eli uthi ubaba wethu onamandla onke uthi Elijah ufuna ngikwenzele ntoni Thixo wethu ongcwele babona amandla wonke iyakhuluma lenkosikazi ngabantwana baba ababoshiwe Thixo wabo omhle kangaka ngenxa yesikweletu oh Lord Jesus siphambi kwakho emini siphambi kwakho Thixo siyazendlala siphambi kwakho uNkulunkulu wawuzumkhuleko wethu siyakunxusa baba webadala lapha kade siyazendlala kuwe yenza ukuthi sikholwe baba nguwe awuhle Thixo amafutha uthunqe kuyakho asemlonyeni wakho amafutha avela ezulwini amafutha angafana amafutha enziwe ngezandla zabantu kuphela Nkosi ufuneka sikholwe Dwala lapha kade ayehla amafutha ukuze kukhuleke abantwana bethu ayehla amafutha kukhuleleke ibandla lakho ayehla amafutha kukhuleke Thixo egameni likaJesu egameni eliphilayo egameni elinamandla baboshiwe abantwana bakho iboshiwe ibandla lakho Thixo ngoba kunqamuka amafutha kunqamuka amafutha kepha vela kuwe Nkosi ngenhliziyo zethu ezivumayo baba sakwehla Nkosi sakwehla sicela amafutha enhliziyo inhliziyo zethu zomile zidry ngoba amafutha wasekho sicela amafutha akho avela kuwe Nkosi sicela amafutha avela kuwe ukuze Nkosi sihambe sithokoza baba wethu ongcwele abangakholwa ababona ukuthi sigcoba amafutha ezulu abangakholwa bayokholwa Thixo nabangakwazi ingani ushilo wathi thina sikukhanya kwezwe sikhanyise Jesu ngoba senza intando yakho sikhanyise izwe lize libuze ngoba liyasibuza Thixo masihlupheke lithi uNkulunkulu wethu siyakhonza siyavuka Nkosi asikhona ukhaya Thixo wethu ngenxa yokuthi asiyenze yakhuntana ngenxa yokuthi asinikeni Dwala lapha kade asizinesi incebo babushiwe wathi Nkosi siyinsimbi lezi ncebo Thixo ziyimakethe uma ke Nkosi singasavuni lutho uNkulunkulu ophilayo ngenxa yokukhuluma kwethu ngenxa yokuthi asiyenze intando yakho sithethelele Nkosi sithethelele baba mawathi lama envelope esiwathathile mawathi lama envelope esiwathathile sinikele Nkosi ngokuthokoza sinikele encebweni yakho incebo yakho ibisamkela Nkosi lama-envelope uba seyithi uNkulunkulu akhusise ngempela siyobusiseka isibusiso sethu sendlini Thixo isibusiso sakho sisencebweni zakho
nabo Elijah lesikhathi bafikile bafuna abafelokazi, bafuna abafelokazi. Nkosi, siyabonga sizihawulisa mighty God, siyakukhuluma Thixo wethu ongcwele, lokho esikukhipha ngenhliziyo evumayo. Wena uyabona usemazulwini. Sibongile Nkosi kusisi umntana, usisincebi yakho, usisincebi yakho, usisincebi yakho, usisincebi yakho, usisincebi yakho. Hallelujah.